This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Namhlanje sikhuluma ngendaba yokuzalwa Wembethe. Ngizoyichaza nje. Sekuze kwaba into eba ijoke ku everyday conversation kuthiwa no mina ngazalwa ngembethe or umuntu wazala embethe. The expecting now la isizulu bazosichazela ukuthi ichaza ukuthini. Ngokwaziwayo nangolimi olujwayelekile abantu baqonda ngokuthi uma umuntu ezalwe embethe uthi mangabe ezalwa kube khona into akhaveke ngayo emenza ukuthi izinto zakhe ichume abe wealthy abe rich konke kumhambele nje kahle izinto zakhe kuthiwa ke wazalwa embethe. You even hear my stories of people who say ukuthi sengitholile ukuthi kuthiwa mina ngazalwa ngembethwe but angenzelwanga umsebenzi wokuthi ngembulwe so that lento izokwazi ukusebenza. We also hear nanokuthi ababelethisi ke ukuthi umuntu ezalwe embethe bayithathe leyo nto ewuphawu ukuthi wembethwe bakwazi ukuyisebenzisa ukuze abantu bagwilike kuningi okushoyo ngakho. So iqala nje from A wakhona sidonse phansi. We introduce la author, a researcher and the expert on cultural matters. Umlekeleni banjwa. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Impunga Yesintu singaphakathi kumsakazo omkhulu iGagasi FM. Ngiyakhuleka ngiyababingelela abalaleli emakhaya bethamela uhlelo umtoti Indaba Yesintu. Ngibulise nakwena Sohlaza bese ngiphinde ngibulise kumne wethu ehlezi ngekwesika mama. Okay, no sekumukela sekunesikhathi sagcina ukukhuluma nawe banjwa. Ngiyakubona nawe ukuthi ufaka isiphandla kuyasho ukuthi khona izinto zomsamo obusayilungisa Impela Sohlaza ngangade ngipha ukhokho wami isithebe ngithi akadle. Oh, okay. Okay. So uyayiphila lempilo ohlala uyishumayela. Impela Sohlaza ngoba kubalekile ukuthi into esiyikhulumayo ukuze abantu bakholwe ukuthi isiminya kufanele ukuthi nathi siyenze sigcine. Nazoke. Umlekeleni banjwa ke lowo. And then bese soba sonomthandazi la siyisikhuluma naye ngezinto ke zesintu as well nanokusebenza kamoya. Mlonde makubane Nkomose. Sohlaza. Ke mfowethu ngikushaya kahle nazoke. Sohlaza ngibingelele kwena mne wethu bese ngithatha nangu ufuze lihle la eduze kwami ngimthatha namhlanje ngimlanda le esizindeni insileni mangimbiza ngofuze. Ngiyaxakeka nami ukuthi umbanjwa uhlangana naphi. ile khehle elimembetheke lela ayelezele isithebe. Manje ngimlanda empandeni. Hayi no akushuthi impela ispirit siyasebenza ngoba wazi nanokubona ukuthi kahle hle ikhehle lele leyo bani. Yabona ke nichazeni lento ngizocela nje kakhulu ekutheni ulimi nilithambise kuze nabantu bezo understand kahle makuthiwa umuntu uzalwe embethe. Ngiyafisa ukuthi singabheki ukuthi ma embethe impawu zakhona yini ke sisho ukuthi ekuzalweni komuntu nje usuke embethe ezini ukuthi ngempela uzalwa iphuma esiswini sikanini embethe na. Impela Sohlaza umuntu ma ezalwe embethe usuke embethe ngempela kusuke kukhona into esuke imkhavile efana nomhlwehle. Abantu abaningi bazowazi umhlwehle ilento etholakala esiswini sembuzi ngaphandle eyamafutha. Umuntu mezalwe embethe kusuke ekhavwe into ekanjalo. Kusho ukuthi nje like sa plastic cover like. Yebo. Uma Sohlaza ingane izalwa yembethwe ileyo nto leyo. Lokho kusuke kusho ukuthi lengane le yembethwe abantu abadala bayembathise isiphiwo abafisa ukuthi iphile ngaso. Right? Umuntu ozalwe embethe usuke embethwe yithongo lakubo limembethe ngesiphiwo esithile. Elifisa ukuthi lona lo mntwana aphile ngaso leso siphiwo. Ngizokwenza isibonelo Sohlaza kuze kucace. Uthola ukuthi umuntu ozalwe embethe omunye wazalwa embethe wambathwa yithongo lamembathisa imfuyo eningi. Omunye uthola ukuthi ithongo limembathise isiphiwo sokusebenza abantu. Uma uzalwe wembethe akusho ukuthi usukuzoba nemali eningi. Kodwa leyo nto osuke wembethwe ngayo iyona ezogcina sikuholela ekutheni makufanele ube nemali ube nemali. Makufanele ukuthi ube nemfuyo eningi ube nemfuyo eningi. Alright. So kushuthi ke la ekhaya ke sekuzalwe leyo ngane ke imbethe. Yini okufanele yenziwe? Sohlaza okwenziwayo mangabe umntwana esuke ezalwe embethe ke kube khona imbuzi okuyiyona elungisa lo msebenzi lowo mangabe umntwana esuke ezalwe embethe imbuzi nje Sohlaza. Okay. Iba yinye. Alright. Yenziwa nini? Yenziwa esanda kuzalwa noma nanominini ekukhuleni kwakhe? Uyabona ke Sohlaza ke lapho kuya ngokuthi ke ekhaya batholenini ukuthi umntwana mangabe ezalwe kwabonakala ukuthi nansi ingubo yakhe ikhona iyabonakala. Ekuzalweni kwakhe nje uyalungiselwa. Mangabe ukuthi mhlambe ke yalahleka njengoba uke wachaza